Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Yeah, guys. Yabona nje impela mase seqinisweni lonke liphelele. Lento eningiphendula yona noma lento eniyenzayo nina nisibiza ngamaZulu. Ngicela nje mina ukunitshela iqiniso lonke liphelele. Lento eniyenzayo noma lento eniyikhomentayo noma lento eniyisakisayo ukuthi igcwale enibhebhethekisayo ukuthi igcwale ukuthi manje noma ngabe nenza into ebhedayo kumele ukuthi njengoba kumZulu noma iyenziwa amaZulu sekufanele ukuthi ibe correct. It's not gonna work. It's not gonna work. Leyo it's not gonna work bakithi uma ngabe kukufa it's better ukuthi sife. Once kubulawane kwazi ukuthi civil war. Ngoba kahle manje into engiyibukayo sekufanele ukuthi manje sigwajiswe sibadala kanjena manje kube ngathi manje amabhloko asifihlanga ngathi mhlawumbe numbe sinenkomo asina hey sonke singamadoda ene lo fusekeni ubizayo siyakwazi ukubiza lamasendeni wabizayo siyakwazi ukwabiza lo legoleni libizayo siyakwazi ukulibiza lo nyokeni imbizayo siyakwazi ukumbiza so asingasanganelani bakithi asingasangelela lalelani asingasanganelani nje lokho nje ngizonitshela nje straight aniphakeli ingane zethu sezwana anisiphakeli uma ngabe kukhona enikulungisa ningakulungisa ngokuhlukumeza abanye abantu ningakulungisa ngokuthukana nathi ene ungathi mangabe into uyibone ngendlela oyibone ngayo wena then ucathi sonke soyibona ngale ndlela leyo khona manje abantwana abantu nibashayela ini nenza ungathi nina niya ngemazweni abo hayi bomusana kuba nomsangano nje wokubhedayo bashayelwana labantwana abantu labane baphuma ingozi laphana silo sibhizithile sivumelana ngoloko sithi danki masheni mash danki phakela danki ngizwe danki Jacinta naba bashayile naba ngeke never mina ngiyantshela never not me lokho ngeke ngikwenze mina ngeke ngikwenze nginonembeza mina ophilayo Fadlo msangano nithi manuwenza isizukwane saziyo sazi ukuthi khona abanye abafa abangahambisana lo msangano nithi ngapha nithi nilungisa izwe mara ngapha nivumela izinto ezibhedayo labantu abenza izinto ezibhedayo which punishment that you are doing why uma ngabe nine nenza izinto zenu nikhuza amaphoyisa uma ngabe kukhona abantu abazibisa ngemasheni mash abenza umsangano nihluleka nini ukuthi nithathe inyathelo wanhle uthatha inyathelo uma nizwa kunesikhalo ukuthi kuna somewhere la kuhlupheka khona abantu base South Africa abagcilazwa khona niyasuka njenge big 3 phezulu niye lapho niyolalela isimo mara la nizwa khona ukuthi amalunga wemasheni mash noma abantu abazibiza ukuthi bayimasheni mash benza into ebhedayo nihlulwa yini ukuthi nisukume nihambe namaphoyisa niyobasiza ukuthi kuboshwe labo bantu labo bathola ipunishment yelalela abantu base Africa mina ngiyantshela ngopastorino we are not all like these people. We need our country to be clean, it's fine. Siyadinga izwe lethu libe clean siyavuma. Siyadinga izwe lethu libe nempumelelo siyavuma. Siyadinga ukuzibona sisebenza siyavuma. Mara asifuni ukwakhela impumelelo enyembezini zabanye abantu. Asifuni ukwakha impumelelo kuyinyembezi zabanye abantu bama Africa. Asifuni ukwakha ilikusasa phezulu kwegazi labanye abantu. Asifuni ukwakhimize ama double story sambe ngeimoto ezinkulu ngegazi labanye abantwana asikufuni lokho thina abanye uma nina senesibindi sokuhluleka ukuyizamela ningasena inkinga ukuthi ni drive imoto egazi lomuntu noma nakho umuzi ngegazi lomuntu lalela thina abanye sisinjalo mina ngupastorino ngengedwa ngiyakhuluma lalelani uma unginyonyobele wangithola kuqala wangibulala it's fine but mangizokuthola kuqala ngeke ngudedele mina ngazi ukuthi uzongibulala ungazongisanganela wena kani yahlanya umthethweni niyakhuluma umthethweni ngicabanga ukuthi niyadlala lapha niphusha ubunsizwa mara senibhizi nje kahle masenikeza nizotshela mina ngiyikwerekwele hey fusek lapha hey nonsense amanyala lawo wena otshela mina ethi ngiyikwerekwele uyinja udodi nonsense phetho inzondo phetho ukuhlupheka nukelwa ukufa ingakho utshela mina ethi ngiyikwerekwele unukelwa ukufa
elele siqalekiso sithathela unkosikazi wakho nezingane zakho bazofa enuzonya istress awuzukufa manje wena usazonyiswa inhlupheko usazonyiswa inhlungu zomhlaba angeke usheshe ufuna amanga khohlwa abangani bakho basazodutshulwa bafe eduze kwakho kodwa wena uyofaka abhlungu naSathane unenzondo unenhliziyo embi uyidemoni wena self awunanembeza siphi isidingo sokuthi uningithuke nje ningithukele ukuthi ngikhuza ukuthi kwenzeni mara kwenzeni ngendlela eright ngapha umfundisi ngibonile laphana umfundisi angazi ukuthi beni kuphi uthi ufuna ukuzama ukuthandaza laphana akusalawuleki manje into yenu nje nina nisifuna ninodwa anifuni ukuzwa ngaphoyisa anifuni ukuzwa ngamfundisi anifuni ukuzwa ngalutho nifuna ukuzizwa nina ninodwa hey lalelani ngeke khohlwa nje ngedomo esikoleni kodwa lalelani niyowenzisa laba ngena plan niyowenzisa laba ngena plan mina ngithi le message ayifike kumnikazi wayo wena obiza mina ngekore lalela ngikutshele usazonya ngiyakutshela ke mina ngumfundi ngithi usazonya nyi akusukunya ukuthi mhlawumbe uzonya ethuneni usazonya uphila sazodumba lezo nyawo le usazogula usazokhukhumala phambili namasende ugule lalela usazoba nenkinga ngitshela wena ongithukayo lapho ngiyakutshela ke manje I'm telling you ukuthi what is coming on you yini eza kuwe niyasangana nini niyasangana nini Selifuna ukuthi manje sizwe ngani thina sonke ke manje ke sizwe ngani ke singasakhuzi singasaveli nombono sesonke ke manje lapha lalelani nibashayelani abantu nkosiyami kanti sizulu lesi engisaziyo sokuthi umuntu meselele uyamiyeka omunye umtshati musana ukuhlumeza abantu bathi hawu uzwela ubhlungu amakwerekwere intuthwana amakwerekwere inyamazana Heni nenzondo mani nobubi inhliziyo ezimbi nifana nazo bangizwile abanikazi bale message abanikazi bale message bangizwile nikhohlakele mina ngenze nginifihlele nikhohlakele hlwe kuyosebenza lapha hlwe ukupatanisa lapha nivula amabhizinisi nibhizi lapha kahlahle into enenzothi isithuke senivuvukela inyawo senikhathela amaqola abhlungu amakhanda ayaduma kahlathi seniphethe ngisho nayindlala that's why umuntu bekhuluma nivele nimthuke nikhohlakele ngoba bakhona abantu ababhadlile emakhanda la abakwazi ukuthi bangi-inbox bangibuza ukuthi kodwa mfowethu Nkosi yami awuboni ukuthi sihlukumeza kanjani South ngichaze babe sebayaphuma kimi wena lapho uthukana nje awufakanga nesithombe sakho uloku ubhizi ufake kuplay kwesisikhathi ufake nje uthi indoda ufake isithombe nje sesentombazane nje oyibonayo ukuthi akusiya lapha la khona uAI fuck off nina fuck off makufika fuck off anizokungidla mangifile nawe futhi uzofa niyaphapha nini aniphethe ukuphapha ke manje niphethe ukucleana straight hayi niyathina straight awu hayi niyathina ngempela hawu niyathina sengiyantshela niyathina ngempela niyabhora kahle hayibo kanti thina sekumele siyonye lapha singasakakele eSouth Africa manje hayibo naku nifuna ukusiphilisa njengabaqashi eSouth Africa niza ngomsangano anizwanga kahle anizwanga kahle ayishonga imasheni masho ukuthi nizosiphatha bafana ayishongo bafana ayishongo futhi makuyimina nje ayishongo ngithi ayishongo ngiyaphila ayishonga imasheni masho ukuthi nizosiphatha ayishonga imasheni masho ukuthi uzophatha izwe ayishonga imasheni masho ukuthi ipresident ayishonga imasheni masho ukuthi umnikazi walomhlaba ayishonga imasheni masho ukuthi imnikazi weSouth Africa ithe yona iyacleana lokonakele cleanani asonakalanga thina ningasiphapheli asonakalanga thina asonakalanga thina sengiyayiphinda lento aningizwa yini. One thing that I've picked up about Zulu people that support Imachet March, they will swear at you, especially if you do not agree with them. Like they will swear at you. They will tell you those big words as if it's wrong to disagree with them. Guys,
it's okay to not agree on the same thing. It's okay. There's nothing wrong with that. You don't have to swear at people online, people that you don't even know, just because this person is sharing their own perspective. We have to understand that the very same way you have the right to share your own perspective, everyone else have the same right. There is no need to be swearing at people. Like, what are you doing? Yes, with this one, actually, I do not understand. You will normally see this type of comments from Zulu people if it's someone saying something against Match and Match, or just not standing with Match and Match, calling Match and Match out to say, nope, you are causing a lot of chaos. This and this and this is happening. They will be down there in the comment section swearing at this person. They don't care who you are. Even they will even tell this person, like you're a foreigner, because why are you not agreeing with us? It's okay to disagree. It's okay, guys. There's nothing wrong with that, and you don't have to force people to agree with you just because when you believe or Match and Match is working for you, not everyone else believes the same thing. But anyway, guys, please say your thoughts down below in the comment section.